Uyazi ukuthi bawethu ayihlekisi lento. Umndeni nje kaMampintsha no Babes. Fela ke uma ucinga nene ngoba lo muntu ubevele khona ephile exist kuthiwa uToki. Khona into kwashona uMampintsha lento wayeseqinisa isandla kulento iqala emingcwabeni kaMampintsha. Ikhulu in weight. Ukuthi uMampintsha athi go 6 feet underground. Emveni kwalokho wapaquza bevele egaxela isikhundla sikaMampintsha evele efuna ushuni kaMampintsha noTira ke naye ke iqiniso lakhe sekuyela ngabazi usemreplace uMampintsha with immediate effect ngale mbuzi le kade vele ikhona kaze ngibone uTira mina epostela umuntu noma recorda lo muntu uMampintsha saphila icala lento lena angiphele ngisho unyaka uMampintsha ehambile emhlabeni kodwa manje sebenza lento loduta abawenzayo la bazodansela lesi sidudla lesi bazowenza lamanyala abawenzayo lento lenomzimba omubi injalo nje lobikibiki lolo homomo oludo olugaka nomkhabo olengayo uyibiza uyithini lento lena ngempela ayi ungcono uMampintsha was one sided enza into ayenzayo eqonde kuyona lona wenza konke ukhola phansi komthunzi welanga eshemba ngaze ngiyibondeshe. And I'm really concerned, it's concerning me that there is no humanity, there is no remorse, there is no mourning, it's only excitement that now I'm in his normal. What the hell is that? What the hell is that? Why lo muntu ezenza uMampintsha ngalolu hlobo? Uma uTira bembona italent kuyena kufanele amrekhode prior ngisho uMampintsha sekhona kusho ukuthi uyayihlulekela nje yabona manje ogama lo muntu phela ugibela impela amawala impela nje ke ubuya ngisho eZanzibar lo muntu lo ngezikephe into engakaze ayenze kusekhona uMampintsha lo muntu ukwazi ukutshuza manje uyatshuza manje adle impopho moyo lwandle ishembe.